Umlando ngesibongo sakwaZulu. Isibongo sakwaZulu sasingaziwa ngaphambi kweminyaka yawo-1600 ngoba ngaleso sikhathi yayingaziwa indaba yezibongo. Kwakusagqame kakhulu ukufuduka. Lesi sibongo sivela kumaNtungwa Nguni. Lokho kusinikeza umqondo-ke wokuthi lesi sizwe sivela eNingizimu neNtilasifali njengoba cishe sonke sazi ukuthi onke amaNtungwa Nguni akhe kwelaseNatal aqhamuka kulesi sifunda. Lapha-ke sizogxila kakhulu kuMalandela nokunguyena inzalabantu nokunguyena okugxile kuyena umlando wabantu bakwaZulu ngesibongo hhayi ngobuzwe. UMalandela kaLumazane kuthiwa uzalwa nguLumani kaMnguni kaGumede. Wayakhe laphayana ngaphesheya komfula uMhlathuze egqumeni elalaziwa ngokuthi kuseMandawe. Wakha umuzi wakhe wawubiza ngokuthi kusoDwini. Wakha lapho ngoba efuna indawo ephakeme. Kodwa akahlalanga isikhathi eside ngoba wabuye wasuka sengathi amabombo wabuye wawabhekisa emumva wawela uMhlathuze wenyukela ezintabeni zaseNkwenkwe. Wawela umfula owawaziwa ngokuthi kuseMfule, uma wedlula kancane edolobheni laseMalimade. Wedlula njalo bawela ezintabeni zaseMthonjaneni, behlela emthonjeni woMkhumbane, bedlula uPhathe baze bawela uMkhumbane lapho sibona sengathi uMalandela wabona ukuthi usefikile eKhenani ngoba-ke kabange esadlula lapho, sengathi lapho aze akhothamela khona, eshiya amadodana akhe agqamile okwakunguQwabe omdala nomnawakhe uZulu esandleni sikaNtombela kanye noNdlunkulu wakhe uNozinja uMagwabini. Ngaphandle kwasoDwini, iNgonyama uMalandela yaphinde yakha inqwaba yemizi esingabala iZimpungutshane, oPhindweni, kwaNkomonye, Ndlovana neminye. KwaNkomonya manje kwaziwa ngokuthi kukwaNobamba. UZulu kaMalandela Ekukhothameni kukaMalandela kwasala kwaba nombango phakathi kukaQwabe nomnawakhe uZulu, lawa amadodana kaMalandela kaLumazane. Imbangela yengxabano kwakuyizinkomo eziyinyoni kayiphuli okwakungezikaNozinja unina wabo. Lezi zinkomo ezibangwayo kwathi ngesikhathi uMalandela esekhona uNdlunkulu wakhe kwakungumuntu okhuthele kakhulu. Wayethi uma enza imisebenzi yezandla abayifunayo bemnikeze bamnika izimbuzi yena azishintshise uma seziziningi izinkomo. IsiZulu sithi inkosana kama indodana encane nakho-ke noZulu wayeyinkosana kunina uNozinja. Ngalokho-ke uNozinja wasikela indodana yakhe encane uphawu kuzo zonke lezi zinkomo zakhe kanye nezimbuzi. Phela kuthiwa uQwabe wayengenandaba nemfuyo, wayekhonze kakhulu ukuzingela. UQwabe njengendlalifa kayise uMalandela wayelindele ukuthi uzodla konke okuyifa likayise ebala nezinkomo zikanina. Indaba izosuka-ke ngesikhathi sekukhothama uMalandela, lapho uQwabe esefuna ilingelo lakhe lobukhosana, kwaphinda esika-Esawu noJakobe basemandulo, ngoba obekungokukayise kodwa hhayi lokhu ngoba engenakuthola lutho efeni likayise. Kwamthukuthelisa kakhulu lokhu uQwabe. Ekushoneni kukaMalandela abafana bakhe oQwabe bashiya kumnawakhe uNtombela kaLuzumane noNdlunkulu wakhe. Ngakho isinqumo samchitha uQwabe. Ngalokho wadikila wahamba washiya ikhaya walibhekisa ngasolwandle wayokwakha ngasezintabeni zoNgoye eduze komfula uMhlathuze. Abantu ahamba nabo uQwabe bazibiza ngokuthi ngabakwaQwabe, nezwe kwaba ngelakwaQwabe. Ukuduba kukaQwabe kwanika uZulu ukuba asombuluke abheke abantu bakayise abase beshiywe ngumnewabo, waduka nezwe. Ngakho-ke bonke bangabakwaZulu, kwase kungukuzaleka kwesibongo esidume kakhulu sakwaZulu. Nendawo ababakhe kuyo yabizwa ngokuthi indawo yakwaZulu. Isuka eMthonjaneni ngaseningizimu iyobanjwa izintaba zaseBanango enyakatho, kanti nasempumalanga lalidiya ngomfula uMfokozi emhlophe. KwakungelakwaZulu lonke lelo. UZulu uphile phakathi kweminyaka yawo-1627 kuya ku-1709. Akukho okukhulu nokubabazekayo esikuzwayo ngoZulu ngaphandle kokuthi ungumqambi wesizwe sakhe sakwaZulu, nokuthi wabe eseziqamba noma ezetha igama elisha elisakubhinqa umnewabo uQwabe lokuthi unguNkosinkulu. Nanamhlanje uma uwela umfula uMkhumbane ngasesangweni lomuzi kaDingane uyolibona idlinza likaNkosinkulu lowo onguZulu, indodana kaMalandela noLozumane, uPhunga noMageba. Mhlawumbe uyazibuza ukuthi ngobani uPhunga noMageba? Lawa ngamadodana kaZulu awashiya emhlabeni wakwaZulu noMageba owawashiya emhlabeni wakwaZulu sebeyisizwe sakwaZulu, hhayi isibongo nje. UPhunga noMageba babengamawele uZulu wawathola kuNdlovukazi uNozidiya. Kwase kuqala ukuba kube namakhosi abusa izizwe zizimele futhi. Kula madodana kaZulu uPhunga akabanga naye ozomlandela ozalwa nguyena. Ukuthi kwakwenzenjani nathi asiqondi, kodwa isikhundla sakhe sathathwa ngumnawakhe uMageba. Okubaluleke kakhulu ngoMageba ukuthi oLibeni kuphume esinye isibongo esagcina naso sesisikhulu kakhulu, leso yisibongo saseMambatheni, ngendodana yakhe uMpangazitha, uyise kaSotshikazi, uyise kaNdaba, uyise kaShandu. Lena kwakuyindlu encane kaMageba ngoba indlu enkulu yilapho kuzalwa khona inkosana kaMageba uNdaba. Bonke babebusa ezinkalweni zaseBabanango ngoba namadlinza abo atholakala esakazeke namapulazi abalimi abamhlophe khona kulesi sifunda. Kanti elikaPhunga lona lisepulazini elalaziwa ngokuthi i-Hillgodi Number 258, kanti elikaMageba lona litholakala epulazini ePandersgraaf Number 184. UPhunga noMageba babezalwa nguZulu kaMalandela kaLozumane kaMnguni kaGumede, iNgonyama uNdaba kaMageba. UNdaba yindodana kaMageba okwathi esekhome yathatha isihlalo sakhe sobukhosi. Esikutholayo ngoNdaba kaMageba ukuthi nguyena owaqala ukuzwakala ngokubuthwa kwamabutho. Sizwa ngebutho lakhe kwakuthiwa ngamaNkankane kanye nelinye okwakuthiwa ngaGwadlu. Esikuzwayo futhi ukuthi wayengagcini eyinkosi nje kuphela kodwa wayebuye ebe yinyanga yezulu. Kuthiwa kwakuthi uma kunesomiso kuhaywe ihubo likaNdaba elithi, uNdaba uyinkosi, oho a ohe ha jikili jikili. Bathi noma kanjani lalina izulu siphele isomiso. Bathi yinsizwa eyayinobukhulu ubuhlakani kanti nasebusweni ibukeka. UNdaba wakha imizi yakhe eminingi kodwa mibili eyayibalulekile kwangowaseMqekweni owaseNdlunkulu kanye nowaseGazini yilapho okwakubulawelwa khona izinkomo uma kunemikhosi komkhulu. Laphaya emzini waseGazini inkosana yakhona kwakunguXhoko bekanye noShwankeni owazala indodakazi uNtopho yena owazala uMehlala owagcina egane eSenzangakhona kaJama. Kulo muzi waseGazini kwaphuma abaseMgazini, oNtshangase noBiyela. Siyobuye ngokugana kwendodakazi kaNtopho uMehlana igama uSenzangakhona kodwa bezalana. UNdaba emzini wakhe waseMqekwini uzale uJama kaSithuli kaNkombane waseMambatheni. UNdaba wakhothama ebuse isizwe sikayise ngobukhulu ubuhlakani. Bathi ayikho inkosi kwangaphambi kwakhe eyayinobuhlakani njengoNdaba kaMageba kaZulu, ngoba siqala nokuzwa ngaye. ngokubuthwa kwamabutho, okusho ukuthi wayesenempi ehlelekile. Wakhothama uNdaba washiya indodana yakhe uJama owayengowendlu enkulu. Ngakho-ke noma emncane ngokuzalwa kodwa ngokwendlu nguyena owaba nelungelo lokuthatha ubukhosi emva kukayise. Omama noMkabayi kaJama iNgonyama uJama kaNdaba, bathi kwakungumuntu omfishane kodwa okhuthele, ozazisayo. Bathi ngumuntu owayenolaka eshesha ukucasuka, wayengenandaba namuntu. Bathi wayethanda ukudlala ngomkhonto. Wayekukhonzile ukuciba kangangokuthi esabusa wayedlalela nasekucibeni abantu bakhe. Kwaze kwakhuza amadoda amadala wawuyeka-ke lo mkhuba uJama. Ngiqale ngokukhuluma ngeSilo uJama kaNdaba ngoba phela kunguyena yise kaMama noMkabayi. Lezi zintombi zazingamawele. Ngokwesiko lesiZulu ukutholakala kwamawele kwakusho omkhulu umkhokha ngakho kwakufanele elinye lamawele lendiswe. Manje umuntu okwakufanele akhiphe izwi kwakuyinkosi uqobo. Wabikelwa uJama ngalokhu kwasengathi uyakuzwa konke abakushoyo. Kuthe sekufika izwi lokuthi asho phela ukuthi ngumuphi umntwana ozoganiswa igade, wacela ukuba balethwe kuye azobabona bese esho ukuthi kubulawa muphi kulaba bantwana. Esikhundleni sokuthi asho okulindelekile, wawaqamba amagama amawele okwakufanele lidingiswe waliqamba ngokuthi nguMkabayi, kwathi leli elinye wathi nguMama. Ngoba lalizothile kanti udadewabo wayenamehlo aphapheme athi uma ebuka ngawo uyise washintsha isinqumo sakhe. Kwenzeka insambatheka ngesikhathi isizwe silindele isinqumo senkosi ngengane okufanele idingiswe kodwa uJama evele ekhipha izwi lokuthi akukho ngane yakhe ekufanele lokho. Ngamanye amazwi wayethi akukho ngane yakhe ezobulawa. Kwala noma izikhulu zezwe kanye nabafowabo oMkhwelo noMhlaba bembonisa ukuthi lokhu kuzodala umkhokha ezweni, lutho kwaba bazishaya ngendlebe etsheni. Wabatshela ukuthi nguyena inkosi futhi abantwana ngabakhe ngakho akukho muntu ozomtshela ukuthi akenzenjani. Uma kukhona umkhokha ongahle uvele uzovelela yena. Okubuhlungu-ke ukuthi umshophi kawuvelanga Kawuvelelanga yena kodwa wavelela uNdlunkulu wakhe ngokuthi wedlula emhlabeni washiya lamawele akhe. Singasho ukuthi kwaba yinduku lena eyagqema udume olukhulu ekhanda likaJama. Wafa olwembiza ngoba okhothama nje uNdlunkulu akashiye umfana ozoba yindlalifa, noma umuntu oyobusa esikhundleni sakhe uma esekhotheme yena. Usele lapha phambi kwakhe namantombazanyana amabili angasho lutho ngokwesiko lesiZulu. Kwamhlopha lokho, kwamhlupha lokho uJama kodwa kwaficakala ukuthi amazwi athi salakutshelwa sibona ngomopho. Kufanele awagwinye eshisa umntakandaba. Neminyaka yayithanda ukuhamba kufanele inkosi igane ukuze phela kutholakale umfazi oyothatha isikhundla, umfana oyothatha isikhundla sokubusa izwe uma yena esekhotheme. Kwasuka oMkabayi nomama baqonda endodakazini kaManyemela wakwaSibiya wakaSibiya wayoshelela ukuba izogana uyise. Noma le ntombazana yayindala kunoMkabayi kodwa babengabangani abakhulu. Kuthiwa wavumela phezulu uJama ngesikhathi amadodakazi akhe emethulela lolo daba. Le ntombazane igama layo kwakuwuMthaniya. Ngekhulu inhlahla uMthaniya wafika wamzalela indodana indlalifa. Kuthiwa wabonga kakhulu uJama wathi, Bantabami nenze ngakhona ngokungilandela umntakaZingelwayo uyisemkhulu kaMthaniya. ukuba azongizalela inkosana, wayiqamba indodana yakhe ukuthi nguSenzangakhona. Phela uSoyijisa akuyona indodana kaJama. Kuthiwa weza ethwelwe ngunina, intombazane yaseButhonga. Kuthiwa yabonwa ngababheki besigodlo ukuthi izithwele. Kwamphatha kabi uJama kodwa wathi ilungile mayilethwe esigodlweni nesisu sayo. Phela wayengakafiki uMthaniya leso sikhathi ngakho uJama wayesashaywa yisizungu. INgonyama uSenzangakhona kaJama kuthiwa izikhulu zakwaZulu kanye nesizwe sonke kwaziphatha kambi ukungatholi kukaJama inkosana. Kodwa abantu kambi kakhulu kodwa okwaphatha kambi kakhulu ngamadodakazi kaJama uMkabayi kanye nodadewabo iwele lakhe, uMama ikakhulukazi uMkabayi ngoba phela nguyena okwakufanele egoduswe kodwa uyise wamvikela esikhundleni sakhe kwakhothama unina amthandayo. Phela uMkabayi noMama babengamawele. Ngokwesiko lesiZulu ukutholakala kwamawele kwakusho umkhulu umkhokha, ngakho kwakufanele elinye lendiswe, libulawe. Odabeni lukaMama noMkabayi, nguMkabayi okwakumele agoduswe kodwa uyise uJama wenqaba naye. Lo mkhokha wagcina udle uNdlunkulu kaJama. Nguyena phela owagcina ekhotheme washiya uJama engenayo inkosana. Kwasuka uMkabayi benoMama baqonda endodakazini kaManyelela wakwaSibiya bayoshelela ukuza izogana uyise. Kuthiwa uMkabayi nomama bebethanda lo dade, bemthandela ukulunga kwakhe, noma nje lo dade wayemdala kunabo. Le ntombazane igama layo kwakunguMthaniya Sibiya. Kuthiwa uMthaniya wayengomunye wezintombi ezazizimisele, ezingaqomile, elindele ukuthi abazali bakhe bemmemulise. Kodwa abantwana benkosi balubeka lonke usizi lokushiywa ngunina bacela ukuba azobabheka njengonina wabo. Bathi inkosi uJama kayinanazanga yamvumela phezulu wagana kanjalo-ke uMthaniya egana iNgonyama uJama. Isifiso sabantwana benkosi sasheshe saphenduleka ngoba uMthaniya wakhulelwa wazibula ngomfana. Umuntu owajabula kunabo bonke waze wakukhombisa ngezenzo kwaba inkosi uqobo. Kwathi lapho sekufike isikhathi sokuthi imethe igama yabiza amadodakazi ayo yathi iwancoma, "Nenze kahle ngakhona bantabami ngokungilandela umntakaZingelwayo, uyisemkhulu kaMthaniya ukuba azongizalela umuntu engiyothi sengiphumulile asale abheke izwe likababa." Wayiqamba indodana yakhe ngokuthi nguSenzangakhona, ethi nenze kahle bantabami. Kuthiwa izwe lonke lakuthokozela kakhulu ukuzalwa kukaSenzangakhona, yingakho nje uMthaniya ehlonishwa kangaka kwaZulu. Kwaze kwathiwa nezwe elikaMthaniya kuze kube manje, ngoba ebe ngunina walo walizalela inkosi, indlalifa. UMthaniya waphinda wayizalela inkosi indodakazi uMawa. Ekukhothameni kukaJama uSenzangakhona wayesemncane ukuthi angathatha isihlalo sobukhosi. Wase ebanjelwa ngudadewabo uMkabayi kaJama. Kwaze kwathi esekhulile uSenzangakhona wathatha ubukhosi kodwa kuthiwa uMkabayi wayebelusile ubukhosi. Kuthiwa uSenzangakhona wayengumuntu olungile futhi iyinhle le nsizwa. Yokho yaganwa kakhulu nje. Kuthiwa uSenzangakhona waganwa ngamakhosikazi amaningi. Waba futhi nemizi eminingi. UMkabayi nodadewabo uMama kanye noMawa kabazange bagane, kodwa bagcina sebenemizi yabo ababebusa kuyo. Umuzi kaJama uyise kaSenzangakhona kwakuthiwa kukwaNobamba, lapha akhulela khona uSenzangakhona. Imizi kaSenzangakhona yona kwakuthiwa kuseSiklebheni kanye nakwaZondela. Amakhosikazi kaSenzangakhona, indlovukazi yakhe yokuqala uMkabi wayenendlu yakhe eyaziwa ngokuthi kukwaNohini. Kuthiwa lo ndlunkulu wazala ingane yokuqala yashona wase elandelisa ngentombazane igama layo kwakunguNozinhlangu. kulandelwa umfudlana wakuleyo ndawo okwakuthiwa uMzinhlanga ongenela eMpembeni. UMkabi uzalwa nguSodubo wakwaNzuza. Unkosikazi wesibili kaSenzangakhona kwaba nguFudukazi uMaCele, yena-ke akatholanga umntwana. Unkosikazi wesithathu kwaba yintombi yaseLangeni uNandi, ozalwa nguBhebhe wasemzini waseBozeni kunina uMfunda wakwaQwabe yena wazala uShaka, inkomo eyakhala emthonjeni izizwe zonke zayizwa ukulila, kanye nodadewabo uNomcoba. Inkosikazi yesine nguLangazana indodakazi kaGubeshe wakwaGazu, yena wazala indodana eyodwa egama layo kwakunguMagwaza noma uNogqobo. UMagwaza wafela eNcome empini kaZulu namaBhunu ngesikhathi sikaDingane. Unkosikazi wesihlanu kwaba uMzondwase wakwaZungu owaba ngunina kaMhlangana owakha itulo noDingane lokugodukisa iLembe, uShaka. Kanti naye uzofela eMhlangeni ngenxa yetulo elase liboshwe nguDingane kanye noMkabayi. Unkosikazi wesithupha nguMpikisane indodakazi kaMlimela waseMaqungebeni, lona-ke ngunina kaDingane owalandela uShaka ebukhosini bukaZulu. Unkosikazi wesikhombisa nguMagulana kaNtshongolo wakwaNene, wazala indodakazi egama layo nguSikhakha owendela kuDingane kaHlakanyane waseMambatheni. Unkosikazi wesishiyagalombili nguBhibhi kaNkobe waseMabeleni, lona ngunina kaSigujana okwakufanele athathe ubukhosi bakwaZulu ekufeni kukayise, kodwa-ke wabulawa nguShaka ngesandla sikaNgwadi. UBhibhi wabuye wathola umntwana wentombazane ogama linguNonqotho owendela kuMlandela wesizwe sakwaMthethwa waba ngunina kaSokwetshatsha wabuye wazala uNdlebezomlilo kanye noMzucuba. Kwaba ngabafana bodwa abantwana bakaNomqotho. Unkosikazi wesishiyagalolunye kwaba nguSongiya, indodakazi kaNgotshwa wakwaHlabisa. Nguyena owazala uMpande owabusa isizwe sakwaZulu ngemva kukaDingane kanti nguyena owaxhuma uliba lobukhosi bakwaZulu. UMpande wayelanywa indodakazi uNozicubu waphinde wazala uNdzibe owabulawa ngesikhathi impi kaShaka iyohlasela oBhalule. UNdzibe wayelanywa nguNtsikilili owendela kuMalanda indodana kaVilane yakwaMkhwanazi uNtikili uzale uSomkhele. Unkosikazi weshumi kwaba nguKaSondaba, igama lakhe asilazi kodwa kuthiwa kwakuyindodakazi kaSozindaba wakwaButhelezi wazala umfana ogama lakhe kunguBhakuza noma wabuye waziwa ngokuthi uMahebana owabulawa nguShaka ngempi yakwaMthethwa nabakwaButhelezi ngoba wathola amahemuhemu okuthi uBhakuza nguyena uSenzangakhona acabanga ukuthi uyomlandela ebukhosini bakwaZulu. Unkosikazi weshumi nanye kwaba nguNcaka indodakazi kaMncinci inkosi yakwaQwabe. Yena wazala indodana egama layo nguKholekile owabulawa ngamaBhunu eNcome kanye nomfowabo uMagwaza ozalwa nguLungazane ngesikhathi sempi kaDingane namaBhunu ngo-1838 eNcome. Ayemaningi amanye amakhosikazi kaSenzangakhona, kanti amadodana akhe kwakunguNgunjana, Sigwebana, uMfihlo, uNgqungu kanye noNxoshana, kanti amadodakazi kwakunguNomanqe, Baleka, hhayi okaKhongolose, kanye noMaklwa. Siyabonga-ke uphela lapho umlando wakwaZulu, wesibongo sakwaZulu. Sophinde sibonane futhi uMakhaya Navista igama, siphinde sibonane futhi kolandelayo.